Sanibona nonke. Ngibingelela abafundisi. Nabasemfeni bonke ikhumla zabo. Bona bonke nje ngiyabingelela. Namhlanje na okusehlele kuleli khaya phakathi kwasemfeni. Sehlele umdumo ezulu. Engakho ngase ngithini mangiqala ukukhuluma amandla nje aphelile umphakathi wonke. Ngoba induna lena bekumuntu obenohlonzo ephinda futhi ekhaliphile emqondweni. Silimele kakhulu. Limele nje kakhulu entweni eziningi abehluleka kuzona. Ngoba ngisho nami njengoba ngumdidiyeli nje bekuthi manje inswa iphele ezingaka nje bese ngikhomba yena ukuthi hayi akakhuze. Akhuze ngempela futhi. Akhuze lento engizwayo efika kumele izwini nami ngiyakhuza. Silimele kakhulu bakwethu umphakathi wonke. Silimele silimele kakhulu. Ikhaya nje ngalo wasungula ibhamu emhlabeni wayigina inkinga. Ngoba ngakukhomo. Lezi ibhamu zakhange ezweni lo wathanda lezwi akangiphinda namhlanje. Uyaphatha thuli izwi akangiphinda. Lento ayekwenza inkinga yethu lo muntu owenza lokho ekuqaleni. Kubuhlungu kakhulu mina nonke kubuhlungu mina kubuhlungu umuntu la ucela ukukhathaze konke umuntu. Ngiyabonga kakhulu nonke la. Ngegodi zonke ehlukahlukene. Ngibonge kakhulu nduna emakhaya. Ukuthola ithuba kube kumele ukukhulume kube khona lokubeka. Ngibonga kakhulu. Ukho la ngathi ngithini nje. Ubethi mangibithi baba kumina. Futhi befanele abangimdala kunabo bakhulele kumina. Ndebe ukhulele kumina. Yingane ezikhulele kumina zonke lezi ngane. Bethi baba bekukhuluma nami. Engathanda ukuthi uyinduna amacala mina ngididiye okungaphezulu kwami ngokwezi. Ube ngihlonipha ngale ndlela engathi ngachaza ngithini. Ngibuhlungu kakhulu emoyeni wami. Ngingathi yini engase ngiyenze. Ibuhlungu lami ibuhlungu kakhulu. Ngoba ngeke ukuthi ulokhuzile ngifonela ngangafika la shimela khona afike ngambona. Nje mina lapha kabuhlungu. Phela ngibuhlungu kakhulu.